Saphinde sabuya futhi ngako kuyisithoba kwi-channel yakho engunqa phambili New Flick. Sibheka nje udaba lamaphupho njengenjwayelo. Sicela ukuthi wenze okubalekile, yenze okufanele, subscribe, like, become a member yale channel le, uzocontribute at least ngomalinga ngo-9 njalo ngenyanga if you are a member. Sinxusa ke bonke abantu laba abasubscribe kwi-channel, special loser who have source of income ukuthi nabo benikele at least ngalo 9 rand if bangamalunga le channel. Mina igama ngoPastor Ning Sandile Makhunga. Uthi sawubona baba, ngiyathemba uphilile. Ngiwumuntu wesilisa osemusha, ngicela kungilekelele nganali iphupho. Ngiphupheke ngicothe ukuba ke isilo wathi ke stroke inkosi yamaZulu phakathi ehholo elikhulu. Kukhona zonke izinhlanga zabantu izizobungaza. Ubeka kwami ukuthi kusenjalo ngakusasa ngihamba ngebhayisikili nabanye abelungu ababili engibaziyo emsebenzini. Ngithe iphakamisa inkosi uyakhothama isiluzo elithini ebukeke gugile ebusweni futhi ephusheni bengathi iphushwa ngeluthe. Ngiyabonga. Nake singakusho asiqale kanje. Ukuphupha inkosi sikuthelene ngoPaul uhlolo usho inhlanhla nokuthi unamandla noma uzothola udumo uphinde ube umuntu mhlawumbe abanye abantu abamethembayo ngomhlahlandlela namaso okunqoba inkinga zabo nokuthi baphumelele futhi empilweni. Number 2, ukuphupha inkosi kuPaul uhlelo khuluma ungumelaphi uzibona uphenduka inkosi. Lusho ukuthi kungenzeka wembethwa amakhosi futhi mhlawumbe uzovelela emkhakheni wakho nokuthi lindela ke indaba eyithokozisayo nokuphela kwesikhathi sokukhononda. Number 3, ukuphupha futhi inkosi sithele njengoPaul hlakhuluma ungumuntu ompofu uzibona uphenduka inkosi. Lingasho ukukhululeka, lingasho intuthuko nokuphela kwenhlupheko nokukhonzwa abantu emkhakheni wakho. Nabo. Number 4, futhi kuwuPaul uluhle kakhulu ba usibona uphenduka isilo. Lusho lindele ingcebo, impumelelo nodumo emkhakheni wakho. Okunye sabile sikubalule futhi ukuphupha inkosi ukuthi kuPaul hlakhuluma uzibona uphenduka isilo. Lungasho ukuthi kungenzeka kunobukhosi osebashabalala futhi amathonga afuna ukuthi uthathe iziqhathu uvuselele. Yabo, ukuthi uphenduka kungenzeka kwakunobukhosi kini obungasanakiwe ongabazi wena futhi. Yabona. Number 6, futhi ukuphupha inkosi uPaul uhleka khuluma ubona ke inkonyama esekhotheme noma inkonyama yakhothama noma amakhosi asendulo. Ngoba nakuloko kuvamile ukuthi ukhombe inhlanhla, kukhombe impumelelo, kuphinde kukhombe ukuthi kuzokwazi ukunqoba izithiyo okanye ihibe noma imizamo nje yabanye yokucindezela. Yabo. kuPaul uhle sesingibona inkosi esaphila noma inkosi esiyakhothama. Ngabe empire sephila empire esakhothama isile saphila umsizi kuvama ukukhomba nje futhi lolu Paul vame kakhulu ukuphushwa abantu abanobizo lokwelapha. Ibona abavama kakhulu ukuphupha amakhosi, uphupha izilo noma isilo noma abantu ababengamakhosi endulo. Ibona abantu abavama ukuphupha kulolu phupha leli abantu abambethwe yamandla kamoya. Yabo, so kwesinye isikhathi kungenzeka nje kukhoma ukuthi wena umuntu owembethwe imimoya futhi owembethwe amakhosi ongenzeka mhlawumbe ngenzeka uhamba hambe bese kuyatholakala lokho kufanele mhlawumbe bese align leyo mimoya. Yabona, kodwa nguvama ukuthi uPaul uhle kakhulu ukubona labo bantu abaqavile nakangaka. Kwesinye isikhathi ngakhomba ukuthi uzothola izeluleko ehlabahlosile komunye umuntu mhlawumbe omkhulu noma othenjwayo noma ohlonishwayo nje empilweni. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu engathi anganibusisa. Siwe ni pasi na matulu, siwe ni pasi na matulu.
siweni phansi lengathuli sikhuleka kuyo Jesu